Sanibonani la kuwanhlupha kama ibingelelo sifundo. Uquality Biyela usesungule ibhizinisi lesiphuzo sewayini oney'nto zakhe. Uyathembisa ukuthi uvule leli bhizinisi ngenhloso yokuthi ekhombise nje abantu ukuthi khona akakwenzayo empilweni, nanokuthi evule amathuba emisebenzi khona kuzovuka imizi yakweminye imizi, ngokuthi eqashe abantu abazobe benza leli wayini. Uma ngaze abaningi-ke, ngoba uzokhumbula mbukeli wethu, ujwayele nje ukuthi ey'sebenzele ngokuthi eswenke nje, edlele ukotini othandwa wonke umuntu. Udumo-ke lwakhe afika ngalo-ke lana endimeni zokuxhumana, social media. Okunye sikuphathele khona mbukeli wethu, uSminofi iSmiramira usey'khandele uthando kubalandeli kanye nakubelungu nje ngengoma yakhe kaMabalengwe. Uzoyikhumbula-ke mbukeli wethu, le ngoma ishisa iy'khotha kulezi y'nsuku. Le ngoma-ke imkhandela uthando olukhulu nje kubalandeli bakhe kanye nakubaqashi bemicimbi nje. Siyacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ngalolu daba esiniphathele lona. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe-a nokulayikha nokukhomenta. Ngiyabonga. Absa. Hey malase Absa. Mabalengwe. Bayayifuna abantu. Bayofuna abantu. Isiqalile yagqilaza le. Isiqalile uqqa.